online ngabakhankasa umoya umlando wasemachunwini lapha nomuntu wasemdabo la ngazamqoma ngoba simthanda engumavumane evunyuko lesemele ngoba ngishophama uvumile umthakatho bulala insizwa nje engabe uzolingena kanjani izulu usithale phezulu konyana kuyobuya kuze emhlabeni uyofika ngaphansi ukuze isihambethe eke mina ngumlando wasemachunwini nganza kwethu silapha ngempela kwengibiza online eke singena ngomlando kakhulu lapha ke insizwa lapha ke umkhathazi akekho ungamazi ke umkhathazi endebelo zomculo uyena oyingxenye eqopheka komlando ukulekelela komfowabo lapha ke umroza mfoka fakude yamzana noJava semnike bethi ke sokula lo Fandamu eke namhlanje bahlokoniswa unyaka ngonyaka ka2016 igama lami ungizwe umlando kaMchunu ngizwe online ziyakhala manje awuthandi wena ziyakhala ngempela manje mina phathelwana akube seniphathela sivela kwenzayo sibonile inkosini njengamanje ke babulaleli ke lapho ngizwe online sithonsa insizwa lapha ke eMnambithi uyaziwa ke lapha kuzokhumbula ukuthi aqala ukuvela kwetalente ezweni nasendaweni yaseMnambithi uzokhumbula lapha ke usandile mfoka mbonga lapha ke ethi ke loliwe awumadoda ke amabonga eke lapha phela ke eke kuyintaba ke phela ke ezimakhelekethe uzokhumbula ke emlandweni ukuthi ke njengamanje ke iphara laseMnambithi umenzi eke insizweni igagu enezwi elizoyizayo eke ikhiphe ialbum eshisa be iqhamuka ngesitala sayisihlukile iqhamuka nomsebenzi wayo omuhle eke omangalisayo asikwazi ukuyibabaza into ezinhle sinikeza Afrika asikwazi ukuyincomi into ephilayo ikakhulukazi mina njengopresident of the Phinca Nation eke ngisho njalo ngithi mina ke italente eke lika Menzi liyadeserve ukwesekwa noma ngabe ufesane namagagasi angakanani empilweni enganza kwethu kodwa simbonile ekwazi ukuthi ke athi rise above the top. Yes,
lasophongola igagwe lasophongola igagu uzokhumbula lapha ke icula nensizwa lapha ke esonto kumlomo nenye naye esonto kumlomo lapha kokuthiwa lapha ke insizwa esanda ukukhipha ialbum unyaka odlule edelela abantu nje kuphela ibhimbi lasophongolo kanye negagu lasophongolo lapho ke sikhuluma ke ngogatsheni igagu lasophongolo bese sikhuluma ngalokho losebenza lapho bani lo ugofozile ibhimbi lasophongolo kodwa ligagu ngombongo akabhimba liyadlela ayikuthi akwela kuyashoba lela mama be mtalapha umtalapha uphethe manje suka ekuphethe umtalapha manje suka hey lisho njalo ke igagu lasophongolo lapha ke ugatsheni ke engathi ke mina akube ugatsheni ngoba wayinegama eliqondene nomunye wabafana ke engibazanayo endimeni kaMaskandi yabona kodwa ke akubona ukuthi kuzombambezela lokho kanti phana iba ugatsheni mfowethu yeka hayi ngodla umuntu ngodlinja iyake nje ifele ngathi hayi ihlamvana wewuhambela akongodla umuntu ngodlinja iyake nje ifele waZulu la sangishilo ishumi nesikhombisa ngaphambi kokubumbana ke ihora leshagalombili khona kalapha kongizwe online siyazi ukuthi ke esigijima ngamakaka somoya ingizwe online itholakala wonke ama social media platform worldwide hayi locally worldwide hayi nje nationally internationally umhlaba wonke jikelele ingakho ke ngithi ke mina njengo president waMabhinqa sekunjalo isikhathi sesifikile ngisho esentombi nesoka ukuhlukana kwabo uyafika entathabusa uma nisayihloniphi imizi yoyihlomkhulu ngaphandle manje ngasayihloniphi uyebiwa umuntu uyabhifika umebe inhloso enhle bese washiya hayi lento yokuvuka nithamela ilanga uyisha yakumuzi ayimizayifana sibonge umpanganza kwethu ke ingoma emnandi kakhulu ke lapha ke ethi ke number 1 ke Gatsheni eyandulele lengoma kaMzukulu uGatsheni ke uyaziwa ukuthi njengoba kuzobuya ke i-mother of all parties i-mother of all Maskandi festival ngibona isitholo lesitshekile siyosithe ukuthi ke uyena owathatha iquantum lawo futhi ke uyisemlandweni uphinde wathola iBest Maskandi kuma-Summer Awards ka-2024 wahamba neindondo ezimbili ne-Best Male Artist nge-album yakhe lapha ke ethi Uyihlo Nonyoko ngengoma yakhe eshisa isikota lapha esoyikhumbula eyona ke esho njalo ingoma yakhe ethi ke ngempela ke sengazi ngempela ngempela ngimile impondo ngimuntu ngeinkunzi ishumi leminyaka eke ngishama hit unyaka nonyaka hit after hit namanje ke ubuyile nealbum yakhe eke uyakhumbula isingle lakhe yokuqala ethi Siyehla waphinda wakhipha album kanganaka sanaka thina ngengoma zakhe ezimnandi kakhulu khona ingoma nje ishaya nensizwa lapha ke eke uJaiva Zimnike awu madoda ethi igeja yabona madoda hayi suka hayi yabona abafowethu iqiniso eke uJaiva Zimnike mawumimile kwialbum yakho uyalenza iqiniso eke nakhona ke noma kuphi la feature khona ngibone ezodikizisa eke ikhehla
impela ibhekeweni uthokozani langa kwenye ingoma laphana awondabulala lidikiza ladikiza belikhehla libooster ulanga eshebe nje igazi elidala elitshotile waphinde waba imbiliso eke uthokozani langa etalenteni elisha kwaba yifumuka ehlangene nesitshodo kwaphinduka ungqiboti yabakile imanga njengamanje ke sibonga kakhulu kuye lapha kumzukulu ngengoma yakhe nealbum yakhe emnandi yonke ngaphandle kongahlonisi imnandi yonke album kaMzukulu imnandi yonke futhi lokho funa singakuhlonisi ukuthi sikusho house umuntu yangisuke ngikalumkonta kwa ngikalumkonta kwa umuntu yangisuke ulungela baba Sisela Ningizimu Afrika eke singena uhlelo lwethu ngempela ke olapha phambili kulolu hlelo mase abesakaza mosikani njengamanje esithi ke basontekile awumadoda ngizo online basontekile abasontekileyo siyabadinga njengamanje ukubazi ukuthi obala basontekile ngoba njengamanje siphila emhlabeni la abantu khona bethanda kwenye indawo kodwa inhliziyo yakhe ikwenye indawo baqoma kwenye indawo kodwa makuvela ku TV lapha umuntu thizeni aqhumuhafu lapha athi obunanti isoka lemadoda ebehleli nesoka lakhe endlini ingakho sithi bafowethu ke sisungula uhlelo oluningi kakhulu lapha ke kwinguzo online sithi ke abasontekile ngikalumkonta ngibasa abashabalaleli nangimlalo uqala lapha ke sawubona ngizona ngisabona wakhe mfowethu right futhi ngikhona khona mfowethu awusiyancenga apha nduna ndithi apha ndisekhapha ngene kahle unyaka nomusha hayi akufananga nduna akufananga nkosi yami mfana president mabhinqa akufananga nami apha eKapa kubathi ndilibhinqa kaloku usiyabulela tata siyabulela tata siyabulela upresident ungupresident wami kaloku upresident bakho abugcina iphaya eNatal buza ngapha eKapa singamakuni sonke tata siyathobeka tata tata kwaye mna umuntu endimbona ngathi usontekile ke nguye ngumsoco kaloku ubani umsoco nomsoco lana eKapa khona esimaziyo wangapha hayi tata ndizamile tata kwaye kwaphoqa ukuba hawa oba isibongo lomsoco ukhulumayo ndikhuluma ngodladla mntu mina ngodladla mna mina ngodladla umgabadeli sinayo udladla apha eNatal yebo owaba umsoco manje umphulaphuli ndizawuthetha ukuba phaya eKapa umsoco waseKapa kaloku ngokwazi kwami abantu bakakhumana ngomuntu ngizakwazi ngezimo ukufona mfethu tjalane ugogo ukuthi akufona manje ufona ugogo la tata ewe ndithi ndondixela ukuba hayi ndithi abase ndithi ndidlala ingoma yakhe wathi hayi wanjele ngixelela enye into ndithi ndidlala music video waphinde futhi wathethe enye into bana yabo thuka hayi nguwe lo mfo ngathi hayi umuntu emakuthiwa khuluma ngomsonto nguwe ubudlala yiphi ingoma la igushi ndithi ndidlala igushi kaloku ndithi hayi andidlale apha igushi ke hayi tata wama cha tata ngathi ukuba nami ngakuwa kaloku usonteke gqithi umsoco hayi usontela mfo ndandisenzabathe usonteke gqithi ngoba engakusho mina nje ke futhi uma sikhuluma izizo zakithi ngendlela aklini ngayo umsoco nangendlela ahlanzeke ngayo ngimbone noma ngene truckini lakhe uclean nayo clean ugqoka kahle ingizwe yayazi kodwa usontekile usontekile inhliziyo yakhe ikwenye indawo ayikho apha esikhoyo tata singamabhinqa thina noba singabantu bakwaXhosa but ngithina singamabhinqa athethela abanye baphulaphuli inkosi tata omunye sabona yebo kuhlongezo njani mfowethu emsakazweni ngiyaphila mfowethu phela ukhuluma noMandela la phansi leThekwini mfowethu yebo mfowethu ulalela umsakazo wakho la bhuti ngilalela uhlelo lwakho lomnandi kakhulu ngiyabonga tata ke nenkinga lapha kaKim nje SK kwabasontekile ngoba izotho kufuna abantu abasontekile webhuti yebo akasontekile uyadelisa leya muntu wenkosi ngapha sishana yogoloko
ngapha uhambe uthandazela abantu ushayo fire hey usontekile la bhuti sontekile webhuti ungezwe uthethe lo mfo obufishala kalokho yebo bhuti ungizwe yena qobo umthatheni yebo awu great nyani nami ngithukile bangimkhanga lapha uTV angisakhona uthathe ngoSixhosa semkhuluma izulu ungiyaxolisa izinto ziyangena fire usekusontile usefikile Mazulu can come back Mazulu okay baba mfowethu ngicela ukusho ukuthi cha ngiyakufakazela kakhulu lapha usonteka ngempela umthandeni ngoba nami kuyangithusa lokho mina masihamba naye noma sisendaweni thini udeshelwa yimi uqobo nami ngiyaqala mina mesithandazela abantu besinde yabona usonteke ngapha siyahamba uyabuya ngapha usonteke kakhulu umsakazo usontekile awutata ndiyabulela kakhulu enkosi tata usontekile yabonga bhuti ungezwe umlando uhlelo lwakho uliphathe kahle bhuti ungezwe awuyabonga kakhulu ngenza kwethu unikele umkhonto ngikwazi omunye umlaleli abasontekile sawubona msasazi yebo baba hey yazi usontekile lo usomathekisi lona unaleli lethu leli sonke ngezansi sonke ngendla lela kasikhakhane phansi enkandla umafava amasimba amavava hayi sontekile lo usontekile sonke ngayikana sonke ngezansi umafava tshekeza bijikeza njengeqhude bese liphele usonteke ngempela futhi ngoba yabona inhlanzeka yiyo nokukhula nezinsizwa hostela waphinde wakhula nababhemu abahlanzekileyo ngiyaxakeka mina ukuthi ngempela uhlele kuphi lapha ahlele khona usonteke yona kwangempela futhi inhliziyo yakhe kwenye indawo yena kwenye indawo basontekile FM sawubona msasazi njani isikhona baba ukhuluma noNyavana phansi kwasemtubatuba umuntu osontekile lapha nawo umsezana lapha phansi kwase ifrahead engoje usontekile umdidi ubheke ngapha ummobo ubheke ngapha into ongayiqondi inguza phezulu ummobo phansi inguza phezulu kunjalo msasazi hey usonteke ngempela lo mbhemu loyo ngambona kwenye indawo efaka iskipho esinye ebonga omunye umuntu ngambona ebonga omunye umuntu usonte ukubhubha inhliziyo yakhe kwenye indawo hawu ayibaze basonteka abantu ayimpela msasazi impela kunjalo indunu phansi imdidi phezulu impela konakele hey basontekile abantu hey usonteke ngisho lapha eRasta Bellville lapha ke uBigzulu lo odume kakhulu ngegama lo Badlane ba baby bobo Badlane ba baby bobo Badlane usontekile wakhe kwenye indawo ushisa impepho kwenye indawo yedwe bantu baze basonteka abantu ukhona umuntu osontekile balaleli awu madoda yebo msasazi unjani enkosi baba siyaphila ukhuluma lapha nomphini bazo la lemntu besigaxaza anyanisi awu madoda sikade anyanisi madoda ayike xhophuza le kude impela basontekile abantu ayikhona insizwa akuthi abalaleli khona insizwa lapha ke ngemusonda kule ngene njengamanje ke lapha ke kungizo online sikhuluma ke sisingene lapho ohlelweni lodume kakhulu olwaziwa ukuthi ke abasontekile njengamanje ke sifuna ukwazi ukuthi ke njengoba ku 2025 ngempela ubuxoki siyakuqeda yini noma siyethi aqhubeke bukhandeke ubuxoki ngoba abantu basontekile ngoba baningi abasontekile nje ke uzokhumbula nje nenye insizwa lapha ke enye sontekile uke umfoka engcobo lapha ke kwamaphumulo lapha ke enye insizwa sontekile leyo ngoba ukugeza kwayo akufani nezingcebo zayo la ibheke khona isontekile ubuke lapha ke imcineka eke lapha usihluthi udokotela usontekile lo kwaze waqopha umlando ongakaze uzwenzeke emabandleni eke amaNazarethe wabhabhadisa kwenye indawo wasonta kwenye indawo wasonta kwenye indawo wabhabhadisa kwenye indawo waphinde wasonta kwenye indawo wenza into engakaze ziyenzeke lapha ke umcineka eke ngasho kudala vele ukuthi hayi khona eke isibonda bondane siyobonda ngisho abakwashembe uqobo manje njengamanje ke omunye umuntu abantu ke lapha abasontekile eke umcineka loyo
ubanike omunye osontekile basontekile msasakazi abantu ebaningi lapha noma ngibona lapha umthobisi sithola lapha akasontekile awuqonde noma kumhlophe noma kumnyama noma lo wathoyiswa igoma ngempama yebo awusontekile msakazi ayi ngamqondo la muntu mina noma kubovu noma kublue ayisingi khona noma kumnyama noma kumhlophe angiqonde ngane kwethu lapha ngibonga kakhulu ke lapha umlaleli ngoba uzokhumbula ukuthi emveni kwempama impela wakhe jima lapha kwagqoka ianda eke impela ke blue emveni kwalokho wayifihla namanje ulokho ethi eshemafonini ethi ke mnike nomkhonto ngikwaze eshemafonini kafuni ukuphumela obala ngoba usontekile awusuka madoda hayi yebo msasazi yebo nkosi yebo akaza ngimbona into esonteke kanjena mina emhlabeni mfowethu ayu papa G umfundisi ngapha usebheshi ngapha umfundisi ngapha useklabhini ngapha angimazi into esonteke kanjena yebo ayi ushona papa G amaphumulo ayi kanje awulolu ubemba hawu mana maninike nganza kwethu akasontekile lo indlala awuba kwethu ngiyacela ukuthi singangene emaphalishini abantu balalele ayehlisa umoya hayi ayawehla umoya babalengwe hayi ayawehla umoya awehle la umthimbo wakhe la ayawehla umoya hayi ade ukuthunga nje manje ayawehla umoya hayi ngeke awehla umoya manje mana basontekile esado ayi ngibona waphathi bani ubona emzetsheni phaka awumazi noma ubhameni noma ukhethara ayisontekile leyaja upolisa usibani ayi bafethu Great big family. You know love is all we need. For Africa. We cannot sit down and assume that someone will make a change. We are the world and we are the children of the world. We need to lay the hand to those that need. Ingoma lena iyasungulwa ngesikhathi ke kusekhona no Michael Jackson, Leon and Rich, Michael Bolton, Whitney Houston, all the giant musicians in America that have conquered the world. All those giants have been honored and be recognized and won multiple awards, including Grammys awards. Without a gift, they've been given by their talent. Those awards, they've competed against the world. They've won those awards. Ikhumbula ngomunye unyaka nje ka2012 simenyiwe lapha kuma Grammy Awards. Simenywe ubaba uJoseph Shabalala, professor ongasekho emhlabeni weqembu lamambaza amnyama la sahlangana khona Eddie Queens kwelinye lamadolobha ase New York in America in ama state of 52
inhloko dolobha yakhona iWashington DC ethiwe umongameli wayo uqala wentando yeningi more than 200 years ago iUSA yakhululwa from Amaran Indians. You can regard it as one of the most democratic countries in the whole world. USA ngayilinganisana Africa yonke as a whole. All those 52 states coming together. You can travel maybe 2 days. We are within state, you are within state. Kwenye ama state akhona eAmerica. And then in New York iyodwa njenge dolobha elidumile kakhulu emhlabeni jikelele. Kunanesisho sithi if you have made it in New York, you can make it everywhere. If you have made it in New York, you can make it everywhere. In New York, inabantu abalinganisela ku 46 million iyodwa. Ugesi osupply in New York City as a state. Ugesi ongasupplya i-southern zone of hemisphere, not only South Africa. Ngendlela lelazwe elikhulu ngakhona. Libise liphinde ke ithi New York ibe namadolobha awu4 okuyiBronx la qhamuka khona uJay-Z kanye no Mike Tyson. Bese kuzoba ke Queens, kuzoba Manhattan, bese kuzoba isifo ngikhumbula ngoba ngihlala impilo ngikhumbula. Kodwa ke wayesethi ubaba uJoseph Shabalala sibongiseni nazi insizwa zotalaka ayihambe zosimela lapha kumakrimi sahamba 2012 January zakhala kwaba kuhle kakhulu. We were honored. I remember that year la wagcina kushona khona uWhitney Houston eshonela kubhava wamanzi. It was a stone away ihotel ekulona eBeverly Hills nalapha sasikhona. Indeed, that was a historic moment. So when you talk about USA giants and artists, you are talking about ukuthi bakwazi ukuhlangana becabanga usizo lwaseAfrica, behlangane bekhuza umhlola wendlala, base behlangana ndawonye bethi wonke ama royalties nama benefits eculo elithi USA for Africa liyoba isikhuza buba ezwenikazi laseAfrica. That's why I love the song the most. Ingakho ke njengoba ngizokhuluma nje ngibabaza umhlola ukuthi iDRC iregardwa as the #1 economics potential in an African continent. Iregarded as the #1 economical hub in an African continent. Kodwa lokho akwenzeki. Idungwa ngamabongo, idungwa ngabezizwe, idungwa umhlaba wonke jikelele. Labo bonke abantu abawongqiwa nkulu, abelungu, abasiqhoqhobele emhlabeni jikelele, abaqhamuka bethi bazodla umbuso wethu. Ngo-16 centuries oYan van Riebeeck befika ngomkhumbi lapha kodwa seKapa bedla umhlaba wethu. Ngoba namhlanje belwa bethi ungani thina sidize umhlaba ezweni lethu, ezweni lababamkhulu. But because we believe, we will conquer. I believe, oh, when the mountain seems too high, and you don't have the courage or the strength to climb, in the road you're on it, still you run, or you cannot see the finish line. Dark clouds are over you, your sky's no longer blue. You marched on straight ahead, and somehow you made it. Got to the mountain, and left the path for me. Your victory made history, and now I believe. When you believe anything is possible, wake up Africa, wake up South Africans, wake up black people. Ikade lento yokuthi amandla enu mangabebonwa abezizwe bese bemdayise ntshwala kakhulu so that they can conquer your minds, they can make you drunk so that you can never think positively about your country, positively about your future.
positive about the next generation, very dangerous. Lempi as a DRC is sponsored by M23. Umongameli wase Paul Kagame lo wase Rwanda. That eastern part of DRC is ingxenye ehlukene ngo-2,700 kilometers away from Kinshasa, our capital city of the DRC. DRC is one of the largest countries in Africa with so much mineral resources that can change the whole African continent. Everyone can kneel down and praise DRC if iqiniso lingabakhona emhlabeni. Kodwa njengamanje abasekho baba yitho ba nangezema Afrika ngithi mina ukuya kwamasosha aseningizimu Afrika DRC lapha eGoma egcine elimalele khona amanye ebebulala abanye abantu abaningi kunaba file ngakuthini. Oqala nje isifungo sobusosha ngicela ukuthi wonke ama-political organization abakhethi ukuba Paul abathini ngoba majority of them they are wrong, very few that are correct. Kwamanye amazwe isosha alizilelwa, kwamanye amazwe isosha alikhalelwa, uyicala ukhalela isosha ngoba when you can call your parents, your relative, when you take an oath that you are going to defend the nation, your country, with all your beings, with your soul, with everything. Namasosha minazeli ingane nemndeni athi oh my wife, oh my husband, angwazi mina namasosha xobone amasosha njalo. When you choose to have family as a soldier, you must know ukuthi and teach those families that they must never mourn your death. They must never mourn your departure because you have died as a soldier defending your own country, defending your own people, defending. You are more than the president, you are more than the country, you are more than any religion, you are more than the culture, you are more than anything. That's why uma ngabe kungekho kusho lodwa izwe emhlabeni jikelele noma ngabahlupheka kangakanani alikho izwe lemenayi army. Because it's a weapon and a tool of the world. It's a symbol of defense. It's a symbol of defense. Don't create your political scores. Think about something else. There are so wrong things happening in the country rather than talking about soldiers. For what? For what? We may as well not have soldiers in this country. As well as cut on Makolo, Avila, I could come the lady yoke in our tenders. Couldn't have we born. He couldn't solelo, literally. Ngoba usopolitiki mabekhuluma bedabukisa labahlazi yodwa abayimele abanye abanengcima banamehla ajojekile la bejabulela ukuvela TV bekhuluma uthuvi bekhuluma udoti. What is a soldier? Go to America. What is a soldier? Go to North Korea. Go to Asian countries, South Korea. Go to China. You know what is a soldier. What does it mean to be a soldier? Ufane impilo zezo, ufela izwe. You have chosen to defend your own country. Umzabalazo akudlali. So ke namanje ke ngithi ke mina kungenzeka uthola ukuthi akhona amaphutha uhulumeni awethu angawenza ngoba we are in a very comfortable zone system in this country, South Africa. We don't know war. We never seen war. But when we want to see war, you will see it. We are well equipped. We are the #1 country in African continent. Anothile kodwa ukunotha kwethu kubalekile ukuthi futhi awukwazi ukunotha kuphela ungenayo army equipped. Into engayicela mina iyodwa ukuthi umongameli wethu Cyril Ramaphosa Matamela baba usiphethe kahle futhi wenza umsebenzi omuhle.
ngiyacela mina ukuthi with immediate effect, don't be a coward. Don't put weak leaders in a security cluster, especially in an army. You never see it coming, but it's here. Siyacela usishintshele lo mama ukuthonga lapha parliament to AJ Moseka. Akaphume ampeshe awuhlala ekhaya. Cela wenze i-reshuffling with immediate effect so you can put young blood. Someone you trust, someone the country can trust, someone can be relied on. No, the old lady supposed to be staying at home, warming his own legs, getting the foot massage. Instead of all that, you are deploying such person in a military army. You are undermining all of us. You are undermining our country. You are undermining yourself. You are undermining the whole African continent at large. So that's why we have been regarded as the weakest link. As the weakest, because when they look at our minister of soldiers in this country, they are becoming extremely joke. We are extremely joke. We are the joke of the world. Can you make us know the joke of the world? Change this old Makoko, please. Doesn't matter who you put there. Amongst anyone that is within your organization and outside your organization, she's the only person that we can trust to defend our nation. No, never. Never. And never again. So said. Donald Trump have been misled by Elon Musk. Elon Musk, imali lona eyakho, mbombo wenja. You are the devil. You can never, Elon Musk, say that our country. You are speaking to me as a president of the Penguin Nation. I even have a son in America. One day that son will challenge you in that country. He is smart like myself. Kubeka when I call Popeye, Elon Musk, carry on, make Popeyes and robots all over the world. Don't talk about land. Don't talk about land. Or create the lift to the planet Mars, lift to the Mercury everywhere, but never talk about land. Because you are misleading that Mambara called Donald Trump. Elon Musk, you have a potential to be a first African American to become the president from South Africa. But you are killing that with your nonsense attitude. How can you go there and badmouth us? Badmouth your own country. You are so stupid with your Twitter account, with your Twitter money, with your corruption. You are bullshit. I'm telling you right now. I'm coming soon to America. I will face you and tell you straight in the head. Yeah? Yeah, I'll talk to my friend there. Trevor Noah. Yeah, we'll meet you. You will think I'm coming to smile for you. I'm not going to smile for you. I'm going to tell you all your bullshit. Elon Musk. Donald Trump usomahla impela kodwa Trumpile. How can you badmouth our own country? You are putting a poison, planting of seed. That is very wrong. Khuluma ngezizwe ngamabomu because izwe inja. Kodwa Toy Elon Musk. Dog. Fuck off. How? Uyahlanya wena. Hlanya ngempela futhi. Siyabonga kakhulu ke kakhulu uDonald Trump noma ngavala amaphilisi lawa kuthiwa yini ama ARVs. South Africa is rich enough. We have BRICS, we have China. Thank you very much ukuthi uPresident wethu Ramaphosa abe namasende for a very long time. Lokho ngabazi wanwaya. So aveze obala akasanwayi ke manje. So aveze obala unamasende manje. What is isinqumo esihle somhlaba? Well done. Wafusekisa uTrump, well done. Waphinde futhi
waba bold enough to do a lot of things as a right njengamanje. It's a Jopolitan. Lokho amaphilisi angculaza lawa ama-ARVs awayilaphi phela ingculaza. Khona ningayazi nini. Umsebenzi wawo oqala nge-HIV, human immunity deficiency virus. Okusho ukuthi igciwane elidila ne-immune system emzimbeni womuntu liqindezele. The HIV suppresses the immune system, collapses the immune system in the human's body so that the OIs of opportunistic diseases can avail themselves in the human body so that the body can be defeated. And one of those diseases eventually caused death. One of them. That's why in the most cases they say umuntu bulawe an AIDS-related disease. AIDS is a group, is a clustering of diseases all coming together in combination to defeat the human being because of the weakening of the immune system. Umsebenzi ke wama-ARVs ulula kabi emzimbeni womuntu. That's why kuthiwa dlanini kakhulu ukudla okunempilo, hlukana noshwala, hlukana ne-stress, nidle izinto eziyizakhamzimba ngoba ngalesikhathi efika ama-ARVs awa-boost immune system. Awayi-boost at all. The function of ama-ARVs is to suppress the virus and allow the immune system to grow. So that once the immune system grows, it gets fit enough to fight all the diseases in your human body so that you can be given a second chance of life. Niyakwazi nje? Idom alazi. Ngiyahlanya mina. Ngezinja nini? Imgodoyi. So okubaleka kakhulu ke engane zakwethu ngifuna futhi ukugcizelela ke ukuthi siyacela ukuthi iIP uNtuli abe neqiniso lonke neqiniso lodwa. Ngiyazi usathukile ukuthi uNdunankulu kaZulu. uNdunankulu kaZulu ngokwe collusion governments ehlanganisa iDA iphinde ihlanganise iANC iphinde ihlanganise iIP. Into engizoyicela iyodwa semphetha ngane zakwethu. Ngizocela nje into eyodwa ethi Ntuli iba namasele iba indoda. Ngicela ukwenziwe isilo sokuthi sibangule iva ebelihlaba uZulu eluthula sizobuthelezi. Limkhiphe umfakofe from isihlalo sobomndunankulu. Nawe Thamsanqa Ntuli uyigciwane ubonda isystem ka government esebenzisa amandla akwakhokta ngoba azi ukuthi kunengxenye yamakhosi lapho. Lokho kwenza ukuthi ke ugcine konakala ke izinto ezokuthi angayicollapse ne system. Uyigciwane manje elibolileyo. Ngiyacela ukuthi uThula Sizwe akhishwe njengongqongqoshe njengo-MEC wakwakhokta. He does not deserve to be there. He does not deserve the position. Ngifuna ukumbona sibambe iqueue naye siyokhokha kwaShoprite. Yabo. Ngimdinga simbona sibambe naye iqueue uThula Sizwe ekwaShoprite siyokhokha sifinance. Please.
whoever deserves the position ongasebenzisa amaqhinga ukubulala uZulu wethu nokubulala izwe lethu asikuvuma lokho ngoba kuthiwa thula uzofa thula uyingozi yokwenzani ingozi yokwenzani noma ngamthengela abantu thula sizwe yena uyophila ingona phakathi yini ungakaphili ngubala phakathi khohlwa akaphili ingona phakathi ogcine efile inkingi futhi yosala naye angibulale manje inkingi uzosala naye abantu ababuke nje umuntu obulela umuntu ukuthi ubani oba nenkingi yilo ofile noma yilo osele ubani nenkingi ubani ugcine nenkingi wes ubulala umuntu okhuluma uqotho nokuphila ngoba sikwazi ukuma lapha ngomhlaba aqhamamanga sisakhe isizwe ngamanga kusoze kwenzeka lokho ngiyacela futhi ukuthi neNC fikile Mbalula lungisana kule province kunemgodoyi u2 umntolo umgodoyi kuzoba yilo baba lokuthiwa uDuma uChairperson intshebe umgodoyi labo bantu abayilutho bawubulele uNC in the province of KwaZulu-Natal. They deserve to hang themselves in peace so that ANC can rise again. Bagcina bemenzisa wonke umkhumbilo we-top 5 nalabo abanye bayibhedela kodwa bangcono kabi lamakhanda lawu2 unobhala nohlalo la kwaZulu ngicela nibe bold enough to make sure that you mop all of them up outside so that you can rebuild. And if you are sure about the renewal, if you are bold enough about the renewal. And I would like to end ukuthi webaba uhlabisa wena phethe ukhokha tuzo lonke lo phethe inkatha mfo ngiyacela president wenkatha ungabi igwala ayihlali inkomfa yeIFP celebrate 50 years manje inkomfa lokuhlehla njalo kolokuthiwa kobuye kubonakala nomntwana kwaphinda ngene uyayideserve ukubona ilegacy yakhe iqhubeka ngendlela right njoba nilwa nje nilolo ukuthi kulunga ithala lilunga ngempela iqiniso lelo ilegacy yomntwana legacy yakwaZulu-Natal endlunkulu sidinga igazi elithintana negazi lomntwana kwaphinda ngene ukuthi libe undunankulu ngoba ayona kuphela indlela esingambonga ngayo umntwana kwaphinda ngene ngokusakhela uZulu wethu asikwazi ukubonga yena qobo kodwa indlela esingambonga ngayo ukuthi hayi kuseelo kakhulu ukuthi esobundunankulu singaphuma kwaphinda ngene hayi ihlotsheni please ngiyacela lokho usho mina ungizwe umnandi womculo kusasa ke isona sibaluleke kakhulu cela silalele sonke nomongameli uNcamalala uzobe khona ohola iqembu leMK ubaba uThabo Mbeki uzobe khona uMnhlanga uzobe khona ebelalele bezothabela inkulumo kamongameli uCyril Matamela Ramaphosa okuyinto enhle kakhulu ke leyo khomba ukuthi ubumbano eNingizimu Afrika luzoba khona kuyinto enhle lokho engikuzwile engathi ngaqhubeka ke phambili bese ngithi kuma head ama-Hawks eNingizimu Afrika nabantu abaphethe ukushushisa nokuboshwa kwabantu abangayimoshi imali ngento engenamngqondo for political scores. They must not be used by politicians. Lokhu nje ukuthi uzobe ushududuzile uqashwa amabhasi kwenziwa yonke le stage bese ilapha into eze ayinasidingo yonke le yanto nokumbopha ngakubopha ubani ududuza ushisa lepilonizwe inzondo njengenasidingo mtaka matame mtaka Ncamalala akazange shisezwe amangodwa nama akaze ngishisezwe ayi kahle nibakwethu cabangani ngenye indlela nje i-wrong nje le yanto nanzo likhuluma iqiniso njengoba linjalo nje singangabona ngaphoka linye politically kodwa iqiniso limile nje kudlalwa nje ngoduduzile lapha uNkulunkulu wami
neyole lakhe ngibonisa ukudabukisa enkantolo lapha bakithi ngiyadonsana esebusisa la ukuthi is a culture that when she go to the cell I must go first, then come back, then to stay in, or we sleep together in a cell because we are twins. Sabuza ututuzana Nkosi yami. Yazi Nkosi yami musani ungihlekisa nedabukisa. Sengigcina ngandza kwethu. Sitamuzile impilo. NgoJanuary ngiyabonga kakhulu lapha eKruger National Park ukuthi umfowethu uMthandeni SK bemenyiwe kanye nopresident waMabhinca simenyiwe sahamba nezimpisi zethu sawujabula kuKruger National Park nakuse Kruger National Lodge ukuthi sizodadaza sabuka ilwane salala kamnandi kwakuhle kwadela okuyinto enhle kakhulu lesibonga kakhulu kantsawethu sa recognizewa no Sam lapha insizwe esipeni imoto enombolo 1 ithi yeyafundisa uBhekuzulu ngithi mina phonde uBhekuzulu egenqwa imoto yeke wamfundisa kanjani ithi angamfundisanga ugenqwa imoto kodwa amfundisa uSpain yabona sibonge ukuthi uBhekuzulu usindile ngane kwethu uyazi inkabi ukuthi ngithanda kanjani yazi inkabi yabonga mfethu ngakuthinta futhi nawe ngajabula futhi usindile amathonga kumela namanje ke mfethu ke ngisho njalo ukuthi siyabonga eKruger National Lodge Kruger National Park siphathwe kahle kakhulu sithi impumalanga yonke bakhombisa ubuntu obuyisimangaliso sabuya sathi masibuye ekhaya sabizwa lapha ke the Octavia Boutique Hotel esendaweni yomlando elapha eNanda ngasetafuleni akulomuzi omhlophe ungena lapho is a stone away from the airport 15 kilometers okukhombisa khona ukuthi siyahlonishwa nasekhaya samukela ngakhona sathulwa njengama ambassadors mina noMthandeni singama ambassadors at the Octavia Boutique Hotel mayiguglisha online mufuna ukubhuka is a 5-star hotel ekhona la eThekwini eNanda endaweni nomlando uzokhumbula ukuthi eNanda ila kusivela khona umsunguli webandla lamaNazaretha uIsaiah Shembe ungibombela itimela samambolo wafikela khona nomntwana okwaphinda angene uthe okamagogo umntwana khulelwe umntwana okwaphinda angene wafike wahlaliswa khona wagoya khona emzini wasePhakameni wazalelwa khona yingakho phela uShembe azamnikeza ngisho ubhoko lolo laphathwa umbombela ukuthi nathi ubhoko hamba uyolawula isizwe sakwaZulu nangempela kwenzeka konke lokho indawo nomlando uPhikista Kaseme omunye umongameli benhlangano kaKhongolose uqhamuka khona eNanda ulanga libalele wamsunguli welanga uyaziwa ukuthi uyena umongameli oqala kaKhongolose uqhamuka khona eNanda uyazi ke futhi ukuthi uMandela ngo1994 wavotela khona eNanda emphezulu kwethuna leka John Langalibalele Dube umongameli oqala weAfrican National Congress izinto engasoze zakhohlakala emlandweni emphezulu kwekhanda lethuna lakhe evota oqala ehamba nethimba leka Khongolose ababekhona ngikhumbula khona kwakubaba uJeff Hadebe nabanye abaholi ababekhona wama walicast ivoice lakhe walibamba ngesandla wazohlangazela inyembezi uMandela wathi dear Mr President I'm standing here before you to tell you that today South Africa is free, and he casted his own votes la kwaZulu into engakaze ize yenzeke emlandweni uzokhumbula ukuthi uMahatma Gandhi naye wafikela eNanda lokhu engikubabazayo ke ukuthi uMahatma Gandhi waziwethiwa indawo umakhela lowenanda lenithi nakuseBhambayi iqhamuka edolobheni lase-India iMumbai abantu ke bathi Bhambayi Mumbai Bhambayi Mumbai Bhambayi yabo yonke le nto leyo manje ke kuyangimangaza ke ukuthi osopolitiki bethu baziba bebona impi engaphakathi ekhona phakathi kwabantu abamnyama abangamaZulu ikakhulukazi la KwaZulu-Natal kanye namaNdiya amandiya asemlandweni ukuxhaphaza abantu abamnyama xhaphaza omama bethu bewashisa amaphenti anemsukelo
bewanikeza u30 rand anomlando okubathungisa izinto undendende ebavuvukala inyawo behliziza imishini emafethi beqhutha ukotini behola uzuka bayaziwa bekhahlelwa eingadini obaba bethu konke lokho kubekezelele ngo1949 kwasuka impi eyayiphakathi kwabantu abamnyama namaNdiya kwaphinde ngo2021 yasuka impi eyayiphakathi kwabantu abamnyama namaNdiya lokho ongibabazayo kakhulu ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi ngo2025 izingane zifunza nama drugs esikoleni esiphethwe kakhulukazi amaNdiya la eSignema leyo nto leyo iresult ekuthenini isikole sivalwe thaqa kusuke impi ngenxa yokuthi osopolitiki bethu abanale iqiniso ngoba amaNdiya badla ndawo sithebe sinye manje ke mina njengomongameli wamabhenci ngithi mina ayihlale phansi bonga umthetho ngoba lento ngeke iziphethe kahle zizokhala futhi andizokhala ngempela ngeke kuzibe mnandi ayeke kuzibe mnandi buka umiso nomatshana bafunga babamkhulu belele emathubeni. We must stand up on our feet and resolve this issue of racial tension between Africans and Indians, because we can never sit down and be continuously foolish and be undermined by the Indians while we know that this is our country, this is our continent, and then while other people are enjoying the Rainbow Nation out there, never, and never on a Sunday. Angona mabhunu angona belungu ngendlela abenza ngayo kodwa laba bahlumeza